Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela babusizwe bakujabulile namhlanje nasenza ivideo yokugcina unyakeni siyenza nesangoma ikwanzima kakhulu ngavala unyaka nesangoma isona evalayo ngisangoma isona evalayo sinomakhosi uNosihle Cele socela ukuthi abingelele mase sasithulela ukuthi kuwonke unyaka uqalile sikhuluma ngento eziningi uzositshela yonke into akakhuluma ngayo kuze kufike ukuthi namhlanje ukhuluma Makhosi ake ubingelele uma usutshela uthini ke namhlanje kusukela unyaka uqalile yini kade uyiphathela abantu and uthini ke namhlanje kubona ngiyabingelela Babu Dokotela ngibingelela balaleli kolwesibili nje babe nosuku oluhle Babu Dokotela ke namhlanje uvala unyaka ngizokhuphuka la ngikhuphuka ngenhlanhla yenkukhu okay yakhona inhlanhla yenkukhu Babu Dokotela sengiyakhuluma ngayo abaningi futhi sebesizakele ngizothi ku December lowo ongakoyitholi akangasali Babu Dokotela akangasali ikhona unyaka wonke uqalile ubuthile kubantu unyaka uqalile Babu Dokotela bengikhuluma ngenhlanhla yenkukhu kuningi kakhulu nane uyositshela nje konke nje ngikhuluma ngekhasini khona la ngithe Babu Dokotela mase ke ekhasini angifonele yebo akuyona imali enkulu Babu Dokotela u3.5 mkhulu kancane mkhulu ngoba kumina mkhulu ngoba lapha Babu Dokotela hayi babuya abantu nemali bayithola bona nje izolo khona ade ezobonga yebo Babu Dokotela ngakhuluma amafutha emali okay la mafutha emali Babu Dokotela mone business awu 2.5 asatholakala ngitshene nje ngamafutha a2.5 wena uzonza ibusiness uthola ama million akhona Babu Dokotela atholakala ngakhuluma ngebhodlela lemayonnaise likhona Babu Dokotela ebekwe eduze komfula emsebeni umfula okay ngakhuluma ngedamu kwenzekani edamini lapha edamini sikhuphula inhlanhla enzima kabi ungangibuza ukuthi hayi uMakhosi uthwele yini Makhosi uyathwalisa angifunda umbuzo sikhuphula inhlanhla into esisebenza ngasenza ngenhlanhla Makhosi khuluma kuningi Babu Dokotela ngakhuluma ngamathongo abantu umndiki nomndawo ukuthi abantu uthothi izinto zakhe azilungi nje awulungisanga umndiki nomndawo wathwasa kwangalunga ngathi isangoma asithwasa alibheke la thwasa khona libhekeni manje libhekeni ngamane thwase amadoda lala namathwasa manje Babu Dokotela thwasa boyfriend yes lale namathwasa lapho uma walala inyanga la nethwasa hambile lelo thongo lakho shiye phansi alifitho ithongo lomjolo hayi alikho ithongo lomjolo ngakhuluma Babu Dokotela ngezangoma ezidayise emgaqweni ngathi uMakhosi akeza azosivulela ikhona into yabo ikhona Babu Dokotela ukhona umdonso khona into Babu Dokotela sibungi Makhosi yebo Babu Dokotela ufuna ukuthini ke manje njoba unyaka sowuphethe nje abantu bafuna ukwazi ukuthi uMakhosi mesiza kuyena yini sizofike sisizakale ngayo into engizoyisho Babu Dokotela ngizothi abantu abadinga ukugezwa mabazogezwa okay njoba ku December kuzoqala uJanuary wena uzoqala uJanuary usangcolile ungenamali usahlupheka usaxakekile bekhona uMakhosi ucela abantu abazogeza abantu abeze Nkosi yami nali ibhodlela umsebeni wemfula lapha ecele komfula lapha eceleni bangasabi umfula ukuthi ungaka ya vele umfula ongakuphethe izinto zakhona yes bangawusaba abeze bona phethe ibhodlela nje lemayonnaise phatha ugoloko sokukhuphulela uMakhosi lenzo khuphuka yebo Makhosi kukhona okushiyayo ngoba abantu njengoba uphela unyaka sigcina ukushutha asifuna ukuthi hawu Makhosi asakubalanga ukushutha akasakwenza casino oil akangithinti
Akakuthini. Mase lapha eCasino emshinini nje ibhekile akafonele Makhosi ucele. Sengisekhasini Makhosi ngenze njani? Fonela mina wena uzobe sengiyakutshela ukuthi enza u1 no2 no3. Alibizi 3.5 mkhulu. 3.5 nje uDecember uzowudla kahle. uJanuary uzongena kahle nje izikweletu uzozikhokha zonke. Futhi ngiyangicabanga uzoba nezikweleti uDecember mkhulu uyile eCasino. Ngeke ube nazo. Asinayivali. Ayivali iCasino. Why yabona ebhodla abadodeni ngayekuseni uphinde uyentambama. Ungathi udays ngosuku. Ushodelwa imali uyazi. Ushoda imali uhambe uyidonsa. Anginanazi ngalo angidlali. Makhosi banika inamba labazothi befuna izinto uma ukuthi mhlawumbe khona ukukhohliwe abazophaza bakuthinde ukuthi Makhosi sicela ukwazi usakwenze nokuthi inamba Babu it's 078 50 77 828. Bazobuza ukuthi Makhosi ukupha akasasho ukuthi ukuphi. uMakhosi ulapha emthwalume enyangweni. Mengifika enyangweni usetavern lapha ngizokufica kuphi. Istop uzohliya kampande uzothi mosohliya kampande uzobe siyamfonela uMakhosi ucela. Okay. Yes inamba nje 078 50 77828. Azofica lapha ekhawashwashe imoto zabantu. Mthwalume enyangweni. Oh yes uyafona mokampande uthwasa ucele uzokulanda ngemoto. Babu Dokotela bakwesizwe bakujabulile sinika inamba ucela. Inamba it's 078 50 77828. Sibonga kakhulu namhlanje bese naMakhosi ucele uthi ozane ikhona lento siyabonga. Ikhona lento. Amen. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulukhuni konke, kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa, ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha.